Sanibona Sibanisolazi TV channel esitholakala 07175 68692 inamba ithi 07175 noma isibanisolaziprop@gmail.com. That is isibanisolaziprop@gmail.com. Namhlanje sithi asinithulele ukuhlatshwa kwenkomo yomsebenzi. Sihloko sithi ukuhlatshwa kwenkomo yomsebenzi. Kuningi-ke okwenziwayo imindeni nemindeni, nami nje ngizokha phezulu kulokhu engikwaziyo, nabanye bazokwengeza. Kodwa-ke inhloso yami ukuthi ngizofundisa khona ukuthi mhlampe ngizothi abenze into eyenziwa ekhaya noma eyenziwa imina. Ngizodlula nje lapho kahle kahle njengoba ngifundisa nje nginethemba ukuthi wonke umuntu uzobamba lokho akubambayo, ayekele akuyekayo. Sibanisolazi TV channel-ke sishayelwa uyena uBonkosi Phumalina Alex Mhlongo, walikwa Mhlabelingane ozalwa uMagumede, uMagumede nozalwa uMatembe noma uMamthembu, khona likwa Mhlabelingane kwaKhubalo libheka egcekeni. Uyena-ke lo ubhuda wesinengwenye ingwenye kaMezulu Trip umidla amagwebe bajabula abanesinika bakushayisa umoya. Thank you very much Shilidi. Uyena-ke lo umqhobokazi wendini igugulu kaMagumede ziphi inkomo na. Ngizoma nje lapho. Makuhlatshwa-ke inkomo kulungiselwa umsebenzi wenkomo, ithi into akuvesane nje ukuhlatshwa inkomo. Kuqalwe kunqunywe imbuzi. Imbuzi-ke ayihlatshwa, iyanqunywa. Qale kunqunywe imbuzi. Leyo mbuzi leyo ukuthi kuyobikwa laphana kwabadala empepheni ukuthi kukhona umsebenzi ozokwenziwa owenkomo. Leyo mbuzi-ke iyalokuzwana iyanqunywa. Mase inqunyiwe-ke ihlinzwe, iphekwe idliwe. Leyo mbuzi-ke futhi-ke idliwa abakhona emndenini, ayidliwa abangaphandle kwalowo mndeni. Mhlampe-ke seningabapha phela bapha khona uma befika phela, ngoba sekwagcwala abantu ukuthi bebona ngathi ukushunqa intuthu lapha ebhodweni, babone bengena, seningabapha. Kodwa nje kahle kahle ayidliwa umuntu wakwesinye isibongo, idliwa abomndeni ngoba kusuke imbuzi yakuphi, yasempepheni, okubekwe ngayo umsebenzi lo mkhulu ozokwenziwa owenkomo. Kusho ukuthi imbuzi kahle kahle eyokubika kwabadala, imbuzi nje kahle kahle eyokukhuluma noma yokuxhumana nabantu abadala. Izodliwa-ke leyo nyama yembuzi ize iphele nya. Masephelile-ke nya sekubikiwe nalowo msebenzi, kuzothi-ke maseyiphelile inyama yembuzi bese-ke inkomo-ke iyahlatshwa. Inkomo-ke ekhaya noma emndenini ayihlatshwe noma ubani. Kuyaye kubekwe abantu abambalwa okuyibona abawaziyo amanxeba noma kuyibona abahlabayo inkomo. Khumbula njalo ngithe uma kuya kuthi kuzokwenza umsebenzi uqale kubikezelwa ngani? Ngembuzi kwabadala, kushiswa impepho. Ngaleso sikhathi lo osuke ezohlaba inkomo yena-ke uyaqala-ke uyazila ukuze angayi phela laphana elawini noma kumuntu wesifazane, ngoba kunzima ukuthi ungahlaba inkomo kade eyomsebenzi ekade wena uselokuzaneni umuntu wesifazane noma uselawini. Okay-ke siyaqeda-ke lapho siya kuphi? Enkomeni. Iyahlatshwa inkomo, ayihlatshwa noma ubani, ihlatshwa umuntu olaziyo inxeba, futhi umuntu wakhona la emndenini. Mayihlatshwa-ke ahlukile-ke amanxeba noma ahlukile amanxeba asetshenziswa emndenini eminingi. Kwesinye isikhathi inxeba abanye balisebenzisayo lila ngemuva kwelokuzana kwempondo la ekhanda. Omunye kweminye imindeni lila ngazansi nje kancane esiphangeni. So-ke kuyaye kube nezathu-ke ezenza ukuthi abanye bayawayeka amanye amanxeba. Kuthola ukuthi inxeba kade belisebenzisa mhlawumbe lisesiphangeni kodwa sebesebenzisa ngala enhloko noma okhanda. Isizathu salokho kwesinye isikhathi uthola ukuthi abanye baganga ngayo leyo nto leyo. Uthola ukuthi umuntu inkomo uma ihlatshwe la ngaphansi kwesiphanga, uthole ukuthi vele kugula umuntu kwesikhathi ashona. So ingakho-ke abanye bagcine sebashintsha-ke amanxeba okuyiwona abawasebenzisayo emndenini kulowo mndeni uma behlaba inkomo. Uthole ukuthi sekusetshenziswa elinye inxeba. Ithini-ke into? Ithi ummese noma umkhonto osetshenziswayo ukuhlaba leso silwane ekhaya awuhlali noma yikuphi, uhlala endlini yabadala. Uma kwenzekile-ke ngebhadi mhlawumbe waduka lowo mmese loyo, uyahanjwa vele
kuyothengwa omunye bese uyabuyiswa futhi kuzobikwa futhi ukuthi la umese okade usetshenziswa noma isikhali kade sisetshenziswa ekuhlabeni kwey'lwane la ekhaya uma kuya ukuthi kwenziwe umsebenzi sidukile. So sithathe isinqumo ukuthi la ekhaya siyothenga esinye. Nasi-ke isikhali sesikhona basibeke futhi la kade sikhona khona nalesi esisuke sidukile. Okay, uma iqala-ke inkomo seyihlatshiwe-ke yawa phansi sekuqinisekisiwe ukuthi hhayi-ke ngempela ifile. Into eyenziwayo-ke kuqala lo wakhona emndenini bese eyenza lento okuthiwa ukuyatha. Angazi noma ngibiza kahle, kuthiwa ukuyatha. Uthatha ummese nje lo wasemndenini asike la elinganisa sengathi uyasika la okuzohamba khona immese la bazohlinza khona bese behlinza abanye bakweminye imizi nabakhona la emndenini. Uma eqedile ukwenza leyo nto ubese ubeka phansi ummese bathathe laba baqhubeke. Into ephuthunywayo-ke uma sekuqediwe-ke ukuyatha bayasika bese kuphuthunywa leya ndawo le enomdikizo. Kuphuthuma yona indawo enomdikizo nempukane nenyongo. Kuphuthuma lezo zinto lezo ngoba inyongo uma kuya ukuthi ikuyathola abanye abantu baganga ngayo baniqeda nya emndenini gcina izinto zenu zingaphumeleli. Ngani? Ngoba bathele ini? Inyongo nomswane. Kuthatha nje leyo nyama eyomdikizo ihambe iyobekwa laphana. Qala nje uma kuqala nje ukuhlinzwa kuphuthuma yona ithatha iyobekwa laphana endlini yangenhla la kuzohlala khona inyama le enizoyibeka uma seniqedile ukuhlinza. Thathe leyo nyama leyo yomdikizo iyobeka lapho bese niyaqhubeka-ke nihlinze. Uma niqeda ukuhlinza-ke nenyongo vele seniyibeke kahle nomswane wakhona. Uma niqeda ukuhlinza, uma kwenzekile mhlawumbe nathi nahlinza natholakala ukuthi hhayi inkomo le beyimithi, abantu bathi ikhulelwe, inkomo ayikhuleli iyamitha. Umuntu okhulelayo inkomo iyamitha. So uma kwenzekile-ke ngayithola ukuthi hhayi beyimithi le nkomo inombungu phakathi noma inonkonyane. Iyathathwa lelo nkonyane lelo alilahlwa alidliwa liyathathwa inkonyana ligqitshwe kuphi? Esibayeni nomunye umswane khona esibayeni. Kwenzelani na? Lokho kusuke kuyinhlanhla nje kodwa ukuthi inkomo eyenzelwe umsebenzi kutholakala ukuthi hhayi inelokhuzana inenkonyane noma kade imithi. Kuthathe leyo nkonyane-ke ligqitshwe phakathi kwesibaya. Lokho kuyinkolelo ukuthi-ke leyo nkomo leyo izoletha futhi iy'nhlanhla khona emndenini. Phinde futhi ezinye iy'nkomo nakhona la esibayeni zizalane. Lokho kuyinhlanhla nje. Uma kuqeda-ke ukuhlinzwa iyathathwa leyo nyama leyo bese kuthathwa nenyama ngizonitshela igama layo ethathwa leyo nyama igcine iyobekwa kuphi? Elokhuzaneni, iyobekwa khona endlini yangenhla. Leyo nyama leyo ngizonitshela igama layo kungekudala nje ukuthi kuthiwa yini leyo nyama leyo. Mase ibekiwe leyo nyama leyo iyasuka-ke manje ikwazi phela ukuthi ngakusasa-ke isiyadliwa inyama naleyo. Uma nidla futhi leyo nyama leyo amathambo anwayisi noma yikuphi. Kuthiwa leyo nyama leyo ethathwayo uma sekuhlinziwe futhi eyesibili ehambayo iyolengiswa laphana ingaze yome ihambisane nomhlehla yome noma izivithike iwe laphana kodwa ibekwa nje lapha kuthiwa incekwa leyo nyama leyo. Inyama ethathwayo nayo iyobekwa laphana ilengiswe endlini yangenhla kuthiwa incekwa leyo nyama leyo. So kuba kanjalo-ke mzawethu. Ngicela nje nenze okulungile nina nisubscribe, nilike, nishere ividiyo ukuze uma iSibanisolwazi TV channel siletha amanye amavidiyo kube uwena okokuqala uzobona ividiyo. Uyena-ke ubhukudo Sinengonyalo lo ingozi ingamenzeli ukuthi ephumile amagwebu bajabula abanezina ngoba kushayisa umoya. Thank you very much Didi. Uyena-ke lo umzukulu kaNkomiyahlaba, umzukulu kaMbembe, umzukulu kaMngwini. Uyena lo umzukulu kaNkundla. Uyena umfana waliva Mhlabela ingane kaKhuba Lumbiwe egcekeni. Uyena lo umfana kaMagumede usuwaliva Mhlabela ingane oshayela sona iSibanisolwazi TV channel esitholakala 071 7568692. Inamba ethi 071 7568692 noma i-email yabo ethi isibanisolwaziprop@gmail.com. That is isibanisolwaziprop@gmail.com. Sithi nje bye.